ngiqala ukuchaza izithwalo enginazo mina zu10 eziphethwe leli khehla lengihamba nalo. Kulezi izithwalo ezu10 engiziphethe nginalesithwalo ebasibiza ukuthi ese-contract esikubalela thina iminyaka. Yini ku-contract? Kufana nomuntu osuka mhlawumbe athola i-contract ye-KFC noma eMcDonald's ebe nomsebenzi but mhlawumbe i-contract enyane ophelayo. Uyaphuthuma lo msebenzi. Mhlawumbe imali ingaba nkulu ingabangaka but uyaphuthuma. Mina mawufuna ukuthi ngikuphuthumise ngakuphuthumisa. Ungafika kumina ucakekile. Ngiyagarantela njengoba manje sikulenyanga siku-October mangathiwa umuntu uyafika kumina ufuna ukudla uDecember wakhe ejabulile. Ngiyakwenza lokho. Kodwa ukwazi ukuthi lento sukuyithatha nayo uzogijima. Kuyenza kumuntu azothwala la ekhaya. Nginebhafu. Mele esigodlwe nje mawudlule ngale emadamini lengwenyeni zami uzongena ebhavini lami. Leli bhavu lele nginalo mina linamanzi abofu. Lamanzi la umuntu eza khona maeza ngike ngimtshela sasuka ekhaya ukuthi ngicela ukuthi angithengele ama-apula ama-fruit. Lawo ma-apula uyoya ngelaki yakhe ukuthi awathenga aphuma emangaki kulo plastic. Uma izothwala lapho ngecontract bese ezofika la ekhaya asetshenzwe ngawo lawo ma-apula. Siwathatha thina siwafaka kuleli bucket. Ngeke ngichaza yonke into engiyisebenzayo lapha esikolweni. Ngizobachazela nje kancane ukuthi ba-understand. Lama apula lama engenile lapha angazi ukuthi wathenga u14 noma u20 noma u10 noma u3 noma u5. Thina sibe sesenzani sikudibanisa kulela bhavu bese ngikhipha kula bhavu ngikuyisa engwenyeni ngale. Engwenyeni la ngokubonisa khona mina imhlolo. Ila ngokubonisa khona lento oyifunayo wena okumele iyosebenza ekhaya. Mina ke izinto ngiyazenza. Izinto abathi azenzeki kwabanye, izinto abathi abantu bazweni bangazenza mina ngiyazenza la ekhaya zenzeke. Kodwa kuya ngesibindi somuntu nokuthi yena lento ayifunayo uzayimela yini. Ukuthwala ke mfowethu kukhona ukuthi umuntu azothwala athwala mhlawumbe la ekhaya ngenkosozana yamanzi. Kuyisithwalo esigezekile. Kukhona ukuthi umuntu azothwala mhlawumbe azothwala ngabafana abafishane kwethwala entabeni. Kuyisithwalo esigezekile. Kukhona ukuthi umuntu azothwala mhlawumbe azothwala ngenyoka emanzini. Kuyisithwalo esigezekile. Kukhona ukuthi umuntu futhi azothwala mhlawumbe azothwala ngengwenya. Kuyisithwalo esigezekile. Kukhona ukuthi umuntu ke azothwala ngesipoki semali. Lo muntu usomthwalisa ngecontract ke simnikeza izigubhu bese simvusela thina isipoki. Lesi sipoki singavuka ngodlame siba no2 years. Uzoba nayo yonke into ayifunayo. Kodwa after lo 2 years azi ukuthi mangaboyi azazivuselela naso siyamvuselela. Lento ifuna ukuthi mangikunikile asithi manje siyawasebenza